Njengoba ke sigijima la enkundleni yezemidlalo, uthola ukuthi kunomuntu ogijimayo, uyambona gijima nje kahle, bese kuba khona oshaya ngo-full sprint amdlule lo obegijima kancane ubesivele ezoshaya u12, mhlambe usadraye kabili usedlulwa yilo muntu ogijima ngo-full sprint. Uthola ukuthi lo oshaya ngo-full sprint vele yena uzoshaya u3. Sisuke-ke lesi esigijima kancane sibaseleke sihlabe nge-full sprint, sithi masishaya u3 sesikhathele sesiwudaka, ulimi lingaphandle ngathi uthayi. Lo useyayijilekisela lo beshaya ngo-full sprint ngoba vele useqedile, usewushayela u3. Lo usasalelwe phela ngoba yena kumele ashaya u12. Only to find out ukuthi neround yes4 akabe sayiqeda, usedistractwe yilo obezoshaya u3 kanti yena ubezoshaya bani u12. Ngokunjalo empilweni mfowethu, kunabantu abazoshaya u3 kanti wena uzoshaya u12. Ungakhompete nabantu. Abantu bengakudistract ngeenkulumo zabo, abantu bengakudistract ngezinto abazenzayo ngoba alifani uhambo lweni ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngizayo noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona mfowethu. Asiyindawonye la empilweni, futhi wena wazi ukuthi yini ebalekile kuwe. Kwabanye kubaluleke imoto, kwabanye kubaluleke imizi, kwabanye kubaluleke into zokugqoka, kwabanye kubaluleke imishado, kwabanye kubaluleke ukuthi bafunde, kwabanye kubaluleke ukuthi ba-invest. Akufani. Khona umuntu onephupho ukuthi asebenze aza retire, kodwa uthola ukuthi kunomuntu ongafuni ngisho ukufika ku40 esebenza, and labo bantu indlela abazokwenza ngayo ayifani. Khona ozongayithengi into ezothengwa yilo, indlela esizokwenza ngayo ayifani. Wena wazi ukuthi ufunani empilweni yakho, musu kubuka ngaphandle ngoba uzodistracteka. Namhlanje kunabantu abaseyigweletini ngenxa yalento engikhuluma ngayo. Namhlanje kunabantu abanama businesses afailile ngenxa yefocus bebeyibeke ngaphandle, kanti akufanwana. Wena kumele usethe la engqondweni yakho ukuthi ufunani, ubhekephi, bese wenza accordingly ngendlela ezokufikisa lapho ufuna khona. Ungavumi ukudistracteka. Awukwazi ukudlala ipeer pressure umdala kangaka. Ngisho